Siphinde sinibingelele kwiKhaya TV2. Wena-ke uqala ukungena leli khasi, siyacela ukube ucofe ibhathini, usubscribe khona uyohlala uyithola iy'ndaba njengoba zinjalo. Hhayi-ke, njengoba ubona nje umcimbi wesukesi, hhayi-ke uMashudula uyambona muhle kanye nabahambisana nabo. Uyabona nje ukuthi hhayi uhle impela, muhle lo mcimbi, indumezulu yomcimbi lo kaMashudula noMavundla. Njengoba umbona nje eshaya ngonyakeni wabo. Uyakubona phela abakaMavundla behlangene nabakaMashudula kanye nomphakathi wonke. Uyoyibongela Nkosi yami, uyozibongela. Awumbuke loya bhaskidi, awu ngaze ngawuthanda loya bhaskidi. Awu Siwane madoda, wena ongazalanga wathi uyobonani. Awulilizele phela, awulilizele, hawu awulilizele. Awubuka nje insizwa uy'biza, hawu yayiyinhle into. Hhayi-ke ake simnike sibuke sizombona naye eseyibika, eseyibongela, simuzwe ukuthi uthini noma Sisemcimbini obalulekile lapha wokulethwa kwesokisi. Sisemcimbini lapha wokubonga indaba lapho abakwaMavundla bezoba. Bese nilalela nje okungatheni ngizokusho kuphuma kuMntukazana nje. Ngisukuma nokukhulu ukuthobeka kuzona zonke ihambele lo mcimbi. Abantu badela konke bebengakwenza bakhetha ukuba nathi namhlanje. Baningi kakhulu abantu abakhona. Indlunkulu nabantu bamaqembu ezepolitiki abasey'hlalweni ezahlukahlukene. Ngizobonga kakhulu kumama uNomarashiya othe Mashudula ngikhetha ukuzokwengama namhlanje. Izolo uye wathumela isipho esingezabo engasazi. Kodwa-ke kubona bonke abachasi balo mcimbi ozofikela, ngiyathobeka kakhulu. Mina ngiyintombazanyana nje yakwaSolomlomo ekhuliswe umuntu obekhula ngayedwana. Yazi phakathi kwenu nabantu abanokungibona ngifake iphinifa bengazi ukuchazana. Kodwa senganichazela ngelinye ilanga ukuthi kuwuphawu lowesifazane owama wakhulisa lo muntu ofana nami namhlanje. Ngibonge kakhulu kwabathi ngithi Nonduthi abekhulu. Ngiyathobeka kakhulu Mavundla. Ngibonge lo dadewethu abangesekile. Okuthe noma izinto ingasahambi kahle kodwa bebekhona njalo nje. Ngiyazi ukuthi akukhosokele ngenasici nami nginababatha. Kodwa ngaphandle kwabo ngaba ngekho la. Ngaziwa njengowesifazane onenhliziyo encane, oneconsi ngasho njalo. Kodwa-ke ngangiye ngithi ngiyamncamela owesilisa okwazi ukungithobisa. Kunezipho engiyiphethe ngoba ilanga lela langa mhla ngikhetha ukuthanda kwaMavundla ngangingaphethe lutho olutheni. Ngalo bhaskidi ophethe udadewethu ngizocela bangiphathele wona uye kumama. Bese ngiba namacansi aphethe odadewethu la ngemuva. Nawo ngiyofisa bangikhonzele ngawo kosisi bakaMavundla. Bese begqoka nezikipa engibaphathele zona.
Ngifisa ukwendlulisa lokhu ukuthi ohambene lube khona. Bangiseke kakhulu abantu besifazane nabesilisa okwethusa abaningi. UMashudula ungowesifazane othandwa abantu abadala abancane nabasakhula abesilisa nabesifazane njalo njalo. Ngiyafisa kulabo abangibuka njengesibonelo bangalahlekelwa yilithemba noma bebone ngathi ngiphambukile. Ngizobonga kakhulu bonke abangenzela izipho, ikakhulukazi abathungi bengqephu eThekwini. Le yasekuqaleni ngithungelwe intokazi uJames lapha eDevonport. Bese kuba nenye ephuma eMtubatuba. Enye isuka ku-commercial nakuHlanzi. Hlanzi yaziwa kakhulu ngalezi impahla zamajongo. Kuphinde kube nozakwethu ongithungelele ingubo yami enhle kangaka. uZN Fashion, uZiyanda Ndlanzi, ku-commercial. Ngiyathobeka kakhulu ngiyabonga.